Sinibingelele nonke egameni lomfelo wethu uJesu Kristu. Intshumayelo yethu yanamhlanje sizobe siyithulelwa umfowethu uNgobese phansi kwesihloko esithi uNkulunkulu uBaba, uNkulunkulu iNdodana, uNkulunkulu uMoya oNgcwele. uNkulunkulu munye kodwa iziqu zintathu. Ngokujwayelekile sijwayele ukuthi uma sisho sithi uNkulunkulu uziqu zintathu, sichaza nje ukuthi munye uNkulunkulu kodwa iziqu zintathu. Noma ukusebenzisa igama lesingisi ukuthi God is a triune God, noma igama elithi iTrinity. There is one God but there are three persons. Bese kusetshenziswa igama elithi Trinity ukuchaza labantu abathathu kodwa abanguNkulunkulu munye. Kuba ke khona izinkulumo mpikiswano ngaleli gama, kuthiwe ayikho into ekuthiwa uNkulunkulu uBaba, uNkulunkulu iNdodana, uNkulunkulu uMoya oNgcwele. Ngeke uyibone leyo nto eBhayibhelini. Ayikho indaba yokuthi igama elithi uNkulunkulu muthathu emunye eBhayibhelini. Yebo, kuyiqiniso igama elithi Trinity alikho eBhayibhelini. Igama elithi mthathu emunye alikho eBhayibhelini. Igama elithi iziqu ezintathu, yebo, alikho eBhayibhelini. Kunjengegama elithi iBhayibheli. Lelo gama alikho eBhayibhelini. Kodwa eBhayibhelini siyafunda ngemibhalo, siyafunda ngezwi likaNkulunkulu, siyafunda ngencwadi kaMoses, siyafunda ngencwadi yomthetho. Wonke lawo magama asho imibhalo. Okuhambe kwahamba ke amakholwa afinyelela ekusebenziseni nje igama leBhayibheli eliqonde nje ezincwadini ezahlukahlukene ezihlanganisiwe. Okuyilona ke lelo gama iBhayibheli elisho nje izincwadi noma umqulu wezincwadi ezihlanganisiwe. Ngamanye amazwi igama elithi iBhayibheli ibizo qoqa. Ziningi izincwadi kodwa lilodwa iBhayibheli. Akusho ukuthi incwadi ngayinye iyiBhayibheli, kodwa incwadi ngayinye iyingxenye yeBhayibheli. Injalo ke nendaba kaNkulunkulu munye kodwa iziqu zintathu. Ngalokho sichaza ukuthini? Sichaza ukuthi isiqu ngasinye singuNkulunkulu, kodwa lokho akwenzi onkulunkulu abathathu. Iziqu ezintathu kodwa munye uNkulunkulu. Ngasinye seziqu singuNkulunkulu ngokuphelele, kodwa akwenzi onkulunkulu abathathu. Sikuthatha phi ke lokho? Sikuthatha eBhayibhelini. Ngamanye amazwi uma sithi uNkulunkulu uziqu zintathu noma mthathu emunye, igama elithi mthathu emunye noma elithi Trinity yibizo qoqa eliqoqela ndawonye lezi ziqu ezintathu, ukuthi nje into esiyibona noma uNkulunkulu ayivezile eBhayibhelini noma aziveze eyiyona ezwini lakhe. Sibona uNkulunkulu uBaba, sibona isiqu ekuthiwa iNdodana kodwa naso singuNkulunkulu. Sibona isiqu ekuthiwa nguMoya oNgcwele kodwa naso singuNkulunkulu. Zihlukene lezi ziqu zintathu lezi ziqu
ngasinye singuNkulunkulu, kodwa liphinde lithi iBhayibheli uNkulunkulu munye. Yilokho ke engifisa sikubheke ukuthi noma ngabe mhlambe uyalamukela igama elithi Trinity noma awulamukeli, kodwa kuneqiniso ekufanele ukuthi ulamukele ukuthi eBhayibhelini kuneziqu ezintathu kodwa uNkulunkulu munye, ngasinye singuNkulunkulu. Yingakho ke ngifisa ukuthi kulomyalezo sibheke indlela amakholwa asezikhathini zeBhayibheli ayebheka ngayo lezi ziqu, ukuze sizobheka ukuthi njengoba sithi uNkulunkulu muthathu emunye, akuyona into esuselwe emoyeni, kodwa kuyinto le esinikezelwe nguye uNkulunkulu ezwini lakhe. Uma sifunda lapha incwadi kaMateyu isahluko 3 uverse 13 kuya ku17, uJesu la uzobhabhadiswa nguJohane. uJesu uzobhabhadiswa nguJohane. Uma eza uJohane anqabe ukubhabhadisa uJesu, athi uJesu hayi ngibhabhadise ukuze kugcwaliseke umbhalo. Kunento eyenzakalayo kule ndawana. Kufundeka kanje, kwafika uJesu evele eGalile weza kuJohane eJordani ukuze abhabhadiswe nguye. Kepha uJohane wazama ukumenqabela ethi, yimi engidinga ukubhabhadiswa nguwe, kepha wena uza kimi na? uJesu waphendula wathi kuye, vuma manje ngokuba kusifanele ukugcwalisa kanjalo ukulunga konke. Kusifanele ukugcwalisa kanjalo ukulunga konke. Ngakho ke wamvumela. Uverse 16, uJesu sebhabhadisiwe waphuma masinyane emanzini, bheka izulu lavuleka. Wabona umoya kaNkulunkulu ehla njengejuba ehlela phezu kwakhe. Kwase kuzwakala izwi ezulwini lithi, lo uyindodana yami ethandekayo engithokozile ngayo. Yini siyibonayo kulamavesi sibona iziqu ezintathu. Sibona uJesu nguye lo uzobhabhadiswa, owaziwa ngokuthi uyindodana kaNkulunkulu. Sibona umoya kaNkulunkulu noma umoya oyingcwele ehlela kuJesu. Esinye isiqu leso kuverse 17 sizwa izwi, kukhona okhulumayo, izwi elivela ezulwini. Akukhulumi uJesu, akukhulumi umoya oyingcwele, kodwa kukhuluma izwi elivela ezulwini. Lithi, lo uyindodana yami ethandekayo. Salibona ke lelizwi ukuthi elesiqu elomuntu oveza ukuthi lo Jesu lo uyindodana yami. Okukuthi kule ndawana sibona iziqu ezihlukene ezintathu. Siyambona uJesu, siyambona umoya oyingcwele, siyalizwa nezwi likaNkulunkulu ezulwini. uMateyu obhala lamazwi, uJohane owabona lesi sigameko. uJohane wabona lesi sigameko. Bese ke sizozama ukubabheka ngokuhlukana ke, sesibheka lezi ziqu ke ngokuhlukana. Sibheka ukuthi ezwini likaNkulunkulu amakholwa ngesikhathi noma ngezikhathi zeBhayibheli noma ngezikhathi zokuphila kaJesu noma ngezikhathi zamakholwa asendulo asandulelayo esifunda ngawo ezwini, babezibona kanjani bona lezi ziqu na?
Uma sifunda incwadi kaJohane isahluko 5 uverse 18 ifundeka kanje. John chapter 5 verse 18. Ngakho-ke ngenxa yalokhu abaJuda babefuna kakhulu ukumbulala ngokuba akaphulanga nje isabatha futhi wathi uNkulunkulu nguyise ngaleyo ndlela ezenza olingana noNkulunkulu. Siyabona la sifunda ngeziqu ezimbili. uJesu la uphilise ngesabatha waphinde wazibiza ngokuthi uyindodana kaNkulunkulu. Amakholwa angalisiya sikhathi sokuphila kukaJesu emhlabeni, amaJuda babeqonda kahle lokhu uJesu akukhuluma uma ebiza uNkulunkulu ngobaba. Uma sibheka lapha kuverse 17, uJesu wathi kubo uBaba uyasebenza. Babeqonda kahle lokhu ukuthi uJesu uma ekhuluma ngobaba ukhuluma ngoNkulunkulu osezulwini. Okungukuthi uJesu uma ebiza uNkulunkulu ngobaba uchaza ukuthi yena uJesu kwayena unguNkulunkulu olingana noBaba osezulwini. Yingakho kuverse 18 sesifunda ukuthi ke abagcinanga nje befuna ukumbulala ngoba uphulisa abatha, kodwa sebefuna ukumbulala ukuthi ke manje usethi uNkulunkulu uyise ngaleyo ndlela ezenza olingana noNkulunkulu. So siyabona la ukuthi isiqu esingubaba singuNkulunkulu. Nasi isiqu esiyindodana naso simbiza ngobaba uNkulunkulu, kodwa sibe sichaza ukuthi naso ngokungokwaso siyalingana noNkulunkulu lo osezulwini othiwa ngubaba. Namakholwa angaleso sikhathi aqonda lokhu, yiza ephikisana naye ngoba phela kwakungamakholwa enkolo yabaJuda, kodwa baqonda lokho ayekusho ukuthi uthi uyalingana noNkulunkulu osezulwini. Uma sesibheka ke isiqu ke esiyindodana, uma sifunda uMark sahluko 1 verse 11, incwadi ngokukaMark sahluko 1 verse 11 ifundeka kanje. Kwezwakala izwi livela ezulwini lithi, wena uyindodana yami ethandekayo, ngithokozile ngawe. Nangu uNkulunkulu, isiqu sikaNkulunkulu esithiwa ngubaba. Sikhuluma sibiza isiqu ekuthiwa indodana, sithi uyindodana yami. Lokho ke njengoba sifundile ukuthi uJesu mayethi kuNkulunkulu Baba usho ukuthi unguNkulunkulu. Kanjalo noma uyise ethi uyindodana yami uqonda ukuthi unguNkulunkulu. Lokhu siyakubona amakholwa uma sifunda incwadi kaMark isahluko 2. Siyakubona lokhu futhi. La kuMark isahluko 2 uJesu uyafika kulethwa kuJesu umuntu wayegula elele ngohlaka wehliswa ophahlweni lwendlu. Uma esebemihlisile uJesu kunamazwi awakhulumayo kulomuntu owehla ngohlangothi. Uverse 5 lapha kuMark isahluko 2 uJesu ebona ukukholwa kwabo wathi kofe uhlangothi indodana uthethelelwe izono. Mawufunda uverse 6 kwakukhona lapho izazimthetho ezithile zadlinze ezinhlizweni zazo zathi, kungani lo ekhuluma kanje na? Uyahlambalaza. Ngubani ongathethelela izono ngaphandle kukaNkulunkulu na? So uma bemuza uJesu ethethelela izono banokuqonda lamakholwa mbumbulu, banokuqonda ukuthi uNkulunkulu othethelela izono. Nangu noJesu siyambona ethethelela izono. Bayaqonda ukuthi uNkulunkulu kuphela. Ngamanye amazwi siyafunda ukuthi uJesu uzenzile izinto
eziveza qobo lwakhe yena ukuthi unguNkulunkulu olingana noNkulunkulu. uNkulunkulu Baba, isiqu ekuthiwa uBaba singuNkulunkulu, isiqu ekuthiwa indodana singuNkulunkulu. Uma sifunda incwadi kumaHebheru isahluko 1 uverse 8, incwadi kumaHebheru isahluko 1 uverse 8 ifundeka kanje: kepha ngendodana uthi isihlalo sakho sobukhosi uNkulunkulu simi kuze kube phakade, nentonga yokulunga iyintonga yombuso wakho. Verse 9, uthandile ukulunga wazonda ububi, ngakho ke uNkulunkulu wakho ukugcobile ngamafutha enjabulo ngaphezu kwabangani bakho. Verse 10, nokuthi wena Nkosi ekuqaleni wabeka isisekelo somhlaba, amazulu angumsebenzi wezandla zakho. Kulama vesi siyathola ukuthi uNkulunkulu Yise, isiqu singuNkulunkulu Yise sibiza isiqu singuNkulunkulu Indodana ngokuthi uNkulunkulu. Asike sibheke isiqu sesithathu somthathu emunye ukuthi amakholwa ayisibona kanjani. Uma sifunda incwadi yezenzo isahluko 5, kunabazalwane ekuqaleni kwebandla abafika belethe umnikelo kodwa belethe inzuzo engaphelele, be-imitator noma befanekisa okwakwenziwa abazalwane ababenikela ngakho konke ababenakho, bona banikela base bekugodla okunye, benza ukufarisa. Uma sebeqambe lamanga, amazwi kaPetro siyawafunda la kwincwadi yezenzo isahluko 5 uverse 3. uPetro wayesethi, Ananiya, kungani ukuba uSathane agcwalisa inhliziyo yakho? Uqambe amanga kumoya ongcwele, ugodle ingxenye yemali yezwe na? Le ndawo ingakathengiswa bekungesiyo yini yakho na? Lapho seyithengisiwe ibingekho yini emandleni akho na? Pho yini unqume ukwenza lobu bubi enhlizweni yakho na? Awuqambanga nje amanga kubantu, kodwa kuNkulunkulu. Nali ikholwa langempela uPetro ebiza umoya oyingcwele ngokuthi uNkulunkulu. Maningi ke namanye amavesi esingawaveza bathandekayo asivezela ngokusobala ukuthi zintathu iziqu ngasinye singuNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu munye. Asike sibheke leli gama ke elithi munye ukuthi lisho ukuthini. eBhayibhelini uma igama elithi munye uma lisebenza kuNkulunkulu lisuke lingasho into eyodwa, noma uma ngingabeka ngesingisi ukuthi leli gama elithi one does not necessarily mean one in singleness, kodwa lisho u-one in relational unity. Olise nje kusebenzisa isingisi kodwa ngizochaza. Lisho ubunye uma singaligoqa nje ngesizulu. Yibizo qoqa. Uma lithi uNkulunkulu munye, hayi ukuthi liyakukhipha ukuthi mthathe munye, kodwa liyakuhlanganisa, libala isiqu esinguBaba, libala isiqu esiyindodana, libala isiqu esingumoya engcwele, bese kuthiwa uNkulunkulu munye. Uma sifunda incwadi kaJohane isahluko 30, John isahluko 10, isahluko 10 uverse 30, ufundeka kanje: mina noBaba simunye. uJesu nasi isiqu esiyindodana esinguNkulunkulu, uthi mina noBaba simunye, eveza ukulingana kwabo
uveza ukulingana kwabo ngobunjalo. Uveza ukulingana kwabo ngobunjalo. Uma sifunda kuverse 33 uthi abaJuda bamphendula bathi asikukhandi ngamatshe ngenxa yomsebenzi omuhle kodwa ngenxa yokuhlambalaza ngokuba wena ungumuntu uzenza uNkulunkulu. So abazalwane mbumbulu bangaleza sikhathi babeqonda ukuthi uJesu mayethi mina noBaba simunye uchaza ukuthi uyalingana unguNkulunkulu ngokulinganayo noNkulunkulu Baba. So yinto ke esingeyiphiki. Bese uma siya kwiTestament elidala siyambona noMoses lapha incwadi kaDeuteronomy isahluko 6 verse 4. Kufundeka kanje, yizwa Israel usimakade uNkulunkulu wethu usimakade munye. Sibona kusebenza leli gama elithi munye. Leli gama elisetshenziswa la yigama uJesu alisebenzisayo lapha elisho lento uJesu ayikhulumayo lapha kwiNew Testament. Kanjalo futhi uMoses uyayikhuluma usebenzisa igama elilodwa nalapha kuGenesis uma ekhuluma ngabashadikazi. Asike sifunde lapha kuGenesis chapter 2 verse 24 ithi ngakho ke indoda iyoshiya uyise nonina inamathelo kumkayo babe nyamanye. NgokweBhayibheli lesingisi uma sifunda lapha kwi-ESV ithi therefore a man shall leave his father and his mother and hold fast to his wife and they shall become one flesh. Naleli gama lithi one kodwa elichaza into engaphezulu kuka one. So lapha kuDeuteronomy 6 verse 4 uma ethi uMoses usimakade munye uNkulunkulu wethu munye akakhipheli ngaphandle ezinye iziqu ezimbili esisodwa kodwa ubala zontathu iziqu kodwa eveza ukuthi uNkulunkulu munye. Lokhu kwakunguqhathanisa ngokuthi abanye oNkulunkulu bezinye izizwe abasibo oNkulunkulu wethu oNkulunkulu bebaningi bebanjalo kodwa owethu uNkulunkulu munye. Leli gama elithi one lingasho isingleness kodwa lisho ubuningi ukuthi munye. So ke siyakubona ke la eBhayibhelini ukuthi leli gama elithi munye liyasetshenziswa kakhulukazi uma liqondene noNkulunkulu. Alisho into eyodwa noma lisho umuntu oyedwa kodwa likhuluma ngobuningi. Igama uma lithi muthathu emunye, leli lithi munye lifakazela lobubuthathu. Lifakazela lobubuthathu. Ngama yamazwi siyabona eBhayibhelini ukuthi zintathu iziqu zinguNkulunkulu ngokulingana. Namakholwa mbumbulu namakholwa angempela angofakazi balezi zinto. So iBhayibheli uma sifunda izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu usimbulele ukuthi zintathu iziqu ngasinye singuNkulunkulu kodwa munye uNkulunkulu. Ngakho ke akusilona iphutha ukuthi uBaba, isiqu esingubaba singuNkulunkulu, isiqu esiyindodana singuNkulunkulu, isiqu esingumoya oyingcwele singuNkulunkulu. uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Indodana, uNkulunkulu umoya oyingcwele. Yebo, singangalithola igama elithi Trinity eBhayibhelini. Singangalithola igama elithi mthathu eBhayibhelini. Kodwa siyakubona lokho ukuthi mthathu. Siyambona lokho ukuthi God is a triune God. Siyakubona ukuthi uNkulunkulu mthathu, iziqu zintathu kodwa uNkulunkulu munye. Iziqu zintathu kodwa uNkulunkulu munye. Amen.
Sibonge kakhulu ngokusiboleka indlebe. Intshumayelo kanje siyatholakala ku YouTube na ku Spotify. Amandla Ensindiso Podcast.